Ngiyanibingelela babukeli be-Black Life TV. Uphelo kade noPhoso Mthembu lona ngisuka le Empangeni ngila ohlelweni eyinkinga zomndeni. Namhlanje ngihoste umvuso wenyamazane. Baye bathi ke umvuso wenyamazane udla amathambo. Namhlanje ngimlethela qathatha uStufuza. Stufuza ngikhostela namhlanje ngithe ake ngilethe wena namhlanje la ku-country uzoyichazela i-country because i-country njengamanje ngibona nje ngumuntu ngidomoroza ngididizela ngiyo yonke into nje bengiphapha nje ngiphapha ubala nje sengizodomoroza nje namhlanje ngiphethe wena ke namhlanje senior yami ukuthi ngizocela ukuthi ungichazele i-country ukuthi kahle uhlelo inkinga zomndeni zona zimayelana nani kahle as usuperior yami ubachazele nje i-country ngoba manje abantu abaningi badidekile kangangoba bangaze bagcine sebehamba kanti cha ngibadinga kabi ngibadingisa ngazo kwani wembuzo yomsebenzi okwembuzo futhi uyayazi imbuzo yomsebenzi angithi alazi udaba ngibadingiswa kwayo and angifuni ukuthi nje ukubalahle kushuthi phela emva kalokho sengiyobuyiselwa kushuthi ngiyele ngiyosinda le emakhaya masebehamba so that is why namhlanje ngizame ngonke manje ngicela ukuthi ngicela kumphathi ukuthi uzongichazela i-country ukuthi kahle lolu hlelo lumayelana nani and nangendlela because abantu abaningi bakhala nange-phone call bakhala nani lumayelana nani lona uhlelo ngiyakubingelela futhi ngiyakwemukela sawubona Stufuza unjani ngiyaphila nami ngiyakwamukela kwa-Black Life TV ngahostwa imaqala siyadlala siyakwamukela yebo siyadla mina ngithola uphesini fanele ngilokhu ngihlafuna nje intombazane nje ngathi ngalokhu ngihlafunela nje bathi yini odokotela bathi ngihlafuni ngicabanga uthini bathi uthini-ke babekukhuza akazi manimkhuza uthini angikhuzeki when it comes to into ehlafunwayo hayi shona khona-ke ntombi ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphina kuphela kushiya khona lo mbukiso ngiyabonga kakhulu ithuba eninginikeza lona nawe sisiphawu ukuthi ungibize kuhlelo lwakho namhlanje ngibonile kakhulu-ke kwi-comment section I think isijwayelo siyayihlula ingqondo isejwayelo siyayehlula ingqondo chazo la mina ubongaphesheya kothukela izulu ngiyasazi and kubuhlungu ukushaya ngazi ukuthi uyazi ubungazi indlela abantu abayithanda ngakhona imfihlo nezinye inhlelo ezika Black Life TV baze bayijwayela ngale ndlela ukuthi nohlelo olusho selifikayo ongasafanele noma lingadalanga ukuthi lihambe ngendlela imfihlo noma ezinye inhlelo zihambe ngalo ba expect ukuthi kufanele lihambe kanjalo so ngicathi iphutha laba sekuthenini bangachazeleki kuqala ukuthi inkinga zomndeni azizofana nemfihlo imfihlo la khona kuyi-host efonayo and then izisho ukuthi ubani and mesicela ithuba lokuthi cela alalele i-guest enginayo njengaleso sikhathi e-studio izikhulumele ngokwayo kanti kuyinkinga zomndeni kwakufanele kuhambe ngendlela ukuthi wena njenge-host uwena ufonayo uchaze njengoba usuku kade uchazeliwe i-guest yakho so lokho abaku-understandanga ukuthi bangachazeleki akulona iphutha labo kanti futhi akulona iphutha lethu I think bekufanele befunde ngendlela i-show behamba ngayo kulama episode lawa ebekade siwadedele ey'nsukwini so nje ngicela bezwe ngawe ukuthi i-show kufanele ihambe kanjani angithi mina vele ngokwabanye banje bangirayithe off yikho mina ngilande wena le ukuthi ubachazele kahle ukuthi kahle le show upheli akamananga nje walala wavuka ukuthi uzozenzela ishow ngale ndlela upheli unabaphathi balolu hlelo behind lolu hlelo lelo akazenzeli ngokuthanda kwakhe upheli ufike setshela ukuthi pheli sisebenza kanjena and upheli ulandela instruction esuka atshelwe yona ukuthi akayenze yabo yebo vele phela siyabalalela abalokho njana bethu ngoba nabalalela nje naze naqasha nami yabo so engisholo ukuthi kodwa mhlawumbe nina ngeke ngabachazela kangcono ukuthi kahle nina neza kanje yabo I think sebezwile nasikhuluma and futhi egcineni sibachazela in a way ukuthi bengayeki ukusubscribe bengayeki ukulike bengayeki ukucomment bengayeki ukuviewa yes enye into ubachazela ukuthi futhi
usazoba khona nje. ya ngisazoba khona futhi ngiyabathanda Abangakuxoshi bona. Khona i-comment engiyibonile ethi wacelwa yithina Pearl. Wafika masufika usuwenza ngendlela yakho sizokuhambisa futhi. Angithandanga kakhulu leyo comment izwelile kakhulu enhlizweni yami because kodwa bengazi ukuthi ngu-mother of all ubani ongangiphucisa kwasey'ngane zami niyalwazi bahlali niyalwazi udaba lami bahlali angithanda kakhulu leyo comment leyo so ngiyabonga kakhulu ukuthi ubuye uthi angizochaza but mina ngoba nakho angisi-host ngicela ukuthi noma ngabe kuthiwa ngikhona sebechazelekile kodwa ugcizelisise wena njengomnikazi wohlelo. Yebo usechazile-ke isupira yami ukuthi uhlelo lelo alifani nemfihlo. Uhlelo lana kufanele kube yimina engizofona ngoba kungenzeka ukuthi mhlawumbe umuntu unenkinga nobhuti wakhe. Angeke ngize ngikwazi ukuthi ayifonelele yena kubhuti wakhe bengakhulumisani. Ngoba ubhuti wakhe the moment ezwa nje ukuthi usibanibani lowo uyovela idrop ucingo. Kanti mangabe ngikhuluma mhlawumbe nobhuti wakhe ngithi hayibo webhuti uzokunikeza ithuba. Ngimtshela ukuthi hayi nanga usibanibani lana uthi kukuthi mhlawumbe angakhona mina ukungilalela mhlawumbe indlela nabaphathi ababona ukuthi mhlawumbe uma ngabe ngingenele umuntu wesithathu eyinkingeni kuyoba ngcono ukuthi mhlawumbe ezwe nalomuntu losuke kunenkinga naye yabo. Kudala babethi ezababili ayingeni kodwa siside kakhulu isikhathi lokho kusho kanjalo still akusebenzi lokho. Mhlawumbe mangase ngenele lo wesithathu ingakho sila today. Ingakho kukhona ishow eso today. Angiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho Nkosi yami. Enye into ke engifisa ukuyazi ukuthi kwenzakalani ku part 2 because ngibone kushuthi part 2 ngizwile kukhulunywa producer nani Matasa yile shiswayo kahle. Part 2 phela ngithi sesibalandile. Sesibazingele sabathola. Labo okusuke umuntu ethi unenkinga nabo. Eze na umuntu ezoyichazela iside la ngoba abantu abaningi bathi uthatha iside lomunye. Abanye bayafika abanye abafiki. So uyafika e-studio uhlale nabo bobabili umuntu achaze naye ukuthi kuukuthi mina kwenze ukuthi abanye bafika kodwa abanye abafiki. Yabo. Ngicela usitshele ukuthi siphatheleni and uzophuma nini leyo nto njalo? Ngeviki elizayo nje lesingaki namhlanje. Msomlulo namhlanje. Ngeviki elizayo uzobe sebekhona. Bezoseke khona. So make sure ukuthi awukwazi mhlawumbe ushayisana nabantu uthola ukuthi ba fast when it comes to phakamisa isandla sebeyashaya ne-studio. Awukaqondani nento njalo. Abengakaqondani kodwa ke ngosizo lwenu ngiyazi ngizongitholela ama bounce out. Uthena uproducer womtshela lokho. Kumele wathola ama bounce. Bakugade kwayiwena. Ukhumbula benzena sifaka inwele zomgunyathi. Bebengazithi hlu. Bebethi hlu. Bethi uwe lo thanda indaba zethu. We Jehova. Into ngayitrenda. Into engangiyitrend. Sekuvela amakoporoshe la ngaphansi kweinwele yabo nje so I think uproducer wethu uzozama ukuthi asitholele ilokho njana ama bouncer anje igora. Igora. Kodwa uya enjoy nje ukuhlala phambi kwecamera. Ufundzwe imic ibe la kuma boobies. Kakhulu. Ngiya-enjoya kakhulu and nje shut up to my community. Shut up. I want to say shut up to my community. I want to say shut up to my community. Enye into engifisa ukuyazi ukuthi ayifani impilo zethu. Kodwa futhi ungasho ukuthi zicishe ifana. Enye into ungayizwa ngosizwile ungeva uxoxela umnikazi wayo. So ufundeni ngokuxoxelwa umuntu into athi le ngiyenzile mina. Noma usibanibani uyenzile kumina ilunga lomndeni. Ubuka ukuthi hayibo umuntu onjani ongenza into so uzwele umuntu akuphimisa lokho ngokwakho yini oyifundile. Enye into sefanele uzibambe ukuthi ungatshengisi ukuthi hayibo khona umuntu onje emhlabeni. Ngifunde ukuthi and sometimes ukuhambe nje ukhala ubalisa nje ubalisela ukuthi ushiye umfana into engenamsebenzi. Kunabantu abanenkinga eziserious la. Eziserious ngalendlela. Kunabantu abanenkinga eziserious. Kuhamba ukhala nje ukuthi ubona hambile. Hey, kunzima la emhlabeni. Kunzima yazi umuntu exoxela inkinga yakhe vele ubone ukuthi abona ke la ngingcono kakhulu anginankinga mina.
ngicela ungixoshe bandla yabo sekuyimina manje ubuza wena imibuzo kanti yimina engibiziwe kahle kahle la. Ngicela ungixoshe, ngicela ungixoshe-ke ngihambe-ke manje. Anyaniswa belungu. Ngicela ungixoshe, ngicela ungixoshe. Nawu sangixoshe ungakhohlwa ukubatshela ukuthi subscribe, ba-like, ba-share. Enye into siphinde futhi sifisa ukuyicela kubona ukuthi banalo mkhuba-ke manje ukuthi i-video bayi-download ku-YouTube. Bayifake kubona ku-TikTok iphelele injengoba injalo, bayifake ku-Facebook iphelele injengoba injalo. Lo mkhakha loyo laba abakwenzayo angazi ukuthi konje ngingahlaba ngiwuthini umkhosi ukuthi bayiyeke leyo nto leyo. Mhlawumbe uzoba nayo indlela yokubacela. Nganxusa bahlali isinkwa sey'ngane zethu siyacela ukuthi nithi kancane. Siya-understanda kodwa siyacela nje ukuthi nithi isinkwa sey'ngane zethu nathi sithole siphelele ngoba already mawubheka nje ngonyaka ozayo isinkwa sobe siwu-R50. Lapho khona i-YouTube channel ebhalwe uBlack Life TV engisanda kuyibona nje kulamalanga ina 203 subscribers. Inama-video ayelela ku-6-7. Ama-video aphuma ewonke ephelele enjalo. Uyacabanga? Black Life TV sebayi-2 manje. Hayibo. Ngiyakutshela-ke. Omunye womgunyathi. Omunye womgunyathi uno-203 subscribers. Nama-video aphelele. Angazi ukuthi angazi yazi. Angazi. But-ke siyacela bakithi. Siyacela. Ngiyazi ukuthi content into ongekho lula ukuthi uyiqambele. Kuthi mayisikhona ubone mhlawumbe ukuthi ungayenza ngendlela engcono wena, but siyacela, siyaguqa. Hey bafethu bengayazi ukuthi kanti siyonakele kangaka mphathi. Bakhona nje abanye uBlack Life TV. Bengayazi siyanxusa bafethu ukuthi hey inkosi yami ungazenzela nje noma yakho ukuthi masithwalisane itshe noma uthi ena yeah maningi ama content ongaqhamuka nawo empilweni ungaqhamuka nezinto eziningi kodwa nkosami engathi awungavela ushayele esivele sidonsa awungashayele vele sidonsa. Siyacela bakwethu hayi kabi asimkhulumeli umphathi wethu nathi sikhulumela isinkwa sey'ngane zethu ngoba kubheda kuye nakithi kuzobheda. Bafethu ngibonga kakhulu namhlanje ukuvakashela isupira yami. Ningakhohlwa-ke ukusubscribe ni like ni comment ku Black Life TV no Black Life TV Plus ne. Yes. Ngiyanxusa kakhulu bahlali ngibonge kakhulu. Toodles. Bye.